Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiqalile indaba yami lento eyenzeka kudala. Ngibona ukuthi angiyiqede today because angifuni ukuphinde ngikhulume ngale ndaba njengoba nomthandazo wami eqaleni nje after kwenzakalile kwawukuthi nje uNkulunkulu ungisize ngingayikhumbuli lento ingangiphazamisi kanti ke ngiyadlala izongiphazamisa kushintsha nje yonke into engibuka ngayo impilo nabantu besilisa nokuthi mangiphuma endlini ngihamba ngiyogibela itaxi ngihamba kanjani nje ngoba ngasise ngumuntu osabayo. Nayi into engishilo futhi kule video yasiningi ngathi mina leli bhandishi kufanele liqaqwe ngoba ngichaza nami into engayithola udokotela guys. Ngiyenzile enye ivideo ezolandela le niyithole nje mhlambe nomunye uyomsiza le video nawe mhlambe iyoba khona into yokuthi ukwazi ukusupport abanye abantu kwabangani bakho nomuntu asemndenini noma mhlambe uboneke makunesimo esingekho right komunye wesifazane. Kodwa ngisho ukuthi phela kuhlukunyezwa abantu besifazane kuphela nezingane zabafana ziyabanjwa njengamanje. So udokotela ke bese ngiphathwa ikhanda ke enye into eyenzakalile ke after lento le ngiphathwa ikhanda elingezwa lutho mangiphuma endlini ngiyogibela kufanele ngihambe nje eduze nezindlu zabantu ukuze mangibona umuntu ngibe njengomuntu ongathi ungene egate kulendlu engihamba eceleni kwayo. Yonke leyo nto yenziwa yini? Ngiyasaba. Khona omunye ubhuti angithi yabo manje sekwenzeka ama-changes amaningi empilweni yami ngenxa yokuthi mina senguwumuntu nje othuswa ubala osabayo. Khona omunye ubhuti kule ndawo engangihlala kuyona owayaziwa ukuthi uyisigebengu esikhulu kodwa uma umbhekile indlela akhiwe ngayo akabukeki njengesigebengu. Ngicabanga ukuthi yazi ukuphepha kwami lana ukuthi ngijwayele lo bhuti lo. Mangijwayela lo bhuti okusho ukuthi mangiphuma mina ngesikoleni noma ngiyogibela noma ngifuna ukuthenga into encane yena uzongiphelezela afika ame nami e-bus stop. Kwenzeke-ke lokho athona uMaSithembu ukuthi hayibo intombazane ehlala kwakho ijwayelene nesigebengu. Angizukwazi phela ukuchazela uMaSithembu ukuthi lesi sigebengu mina siyangisiza ngoba lesi sigebengu esala ngase-bus stop ufike ame nami. Izinto zonke lezi ngizama ukuba ne-solution kule nkinga engibhekene nayo kodwa angi-understand ukuthi ngilimele because ukulimala ngikutholephi ukuthi ngilimele kangakanani ekhanda ngikuthole ngodokotela. Kule video ke ezolandela eyesibili because yona ayiphelanga kahle ngasho before noma ngiyasho manje mangithi ngiyaqala ukusho njalo mangixoxa le ndaba ngigcina nje sengikhala because ingizwisa ubuhlungu. Ingibuyisela nje lola suku lube fresh ngoba lo muntu mayeme phambi kwami akagcinanga ngokukhipha umese kuphela. Wathi kimi yena ijele akalisabi ngoba uyalazi ijele linjani, akasabe nezinto ezenzeka ejele. Ukhuluma zonke izinto ezisabisayo akhipha i-t-shirt ayifakile. Le t-shirt ubhaliwe into engazi ukuthi ubhalwe wayeyibhala yena noma bamdweba engitshele nangey'namba zasejele ukuthi vele ejele uba strong ngoba kwenziwa ukuthi khona lapho sekuphathelene nezinto ezinegazi kwayigazi akalisabi. Lapho ngifrizile kodwa ngiyathandaza ngithi uNkulunkulu ngizofa. Kodwa mangifa at least ekhaya bawuthola umzimba wami bengcwabe. Ngoba ngiyabona phela ngithi vele uphethe umese already. Okusho ukuthi noma ngabe yini ezokwenzeka isiphetho sakhona ukuthi yena angibulale. Ngoba manje njengoba ekhuluma indaba yokuthi ejele akasabi shuthi unakho ukuthi ngizohamba ngifuna ukumbophise or kwenzakalani okunye. Ngiyathandaza strong phakathi lo muntu ngithule anginazwe ngilishoyo ngiyathandaza ngithi uNkulunkulu shuthi kwadala ukuthi ngizophela kanje shuthi nje hayibo bengizophila kufika iminyaka emingaka kodwa ke noma kuqhamuka ibhasi-ke kulo mgwaqo vele ngiyiphose ebhasini mangiyiphose ebhasini kunefoni kubra bayothola ifoni ethi inamba ethi baba noma ethi ma befone or befonele umngane
ngitholakale, ngoba phela useyishilo lapha kwami into azoyenza ukuthi nje wazama nokubaleka, mina ngizokugwaza mase ngikugwazile ngiyobe sengiyokuphosa kuloya mgodi la kulungiswa khona umgwaqo. Uyotholakala lapho ubanda noma ungatholakali. Yeyi, umuntu ukhuluma izinto ezijulile bafethu. Angazi noma lento le yabantu abadlwengulayo ihamba nomoya kasathane because izinto ayezisho nje kwakuyizinto umuntu angeke azaze ayikhulume komunye umuntu. Lapho uNkulunkulu ungibambile ama-emotions ami because angikhali, angiyazi ukuthi into engizoyiphendula ngithini le. Siyajika-ke manje. Kule phathi yokujika ngihambe naye, ngiyazi khona uzobuza ukuthi pho ngoba kuselokishini izindlu ziphi. Uyabo emalokishini kamanye bakha lo mhlolo ekungawazi ukuthi bakha kanjani. Ukuthola ukuthi kunomgwaqo phezulu, izindlu zisemgodini le kude, and awazi ukuthi labantu laba uma ungajwayele elokishini, awazi ukuthi labantu abalaphaya emgodini bangena kanjani, kanti banama-stebhisi ngale ehlela ezindlini zabo kule mgodi abakhena. Uthola ukuthi nje imoto ihamba phezulu, izindlu zile kude phansi emgodini. So ayikho i-option yokuthi mangibaleka ngena endlini yomuntu or kumuzi oseduzane because awukho la eduze nomgwaqo, basemgodini abantu le kude. And mangiqalaza ayekho umuntu engimbona phandle kulezi ndlu. Nokuthi abantu abaveli emgwaqweni, abantu bakuleya ndawo basebenzisa isitimela. Ezinye-ke ngakuleli side engangiya kulona ngiyogibela, zona ziphezulu, bakhe ngathi nje kuyindawo esayintaba. So nje ayikho into yokuthi iluphi usizo seduzane engalithola. Ngiyabaleka, angeke ngikwazi ukubaleka, lo muntu lo mude kunami, ngizowa futhi mangibaleka uzoshesha angigwaze. So yinye into ezongisiza ukulalela yena, kube ngathi siyazwana, siyasebenzisana ukuze mangabe ngiyisa ehlathini noma ngabe ngiyisa endlini, nami kumele ngizame ukuthi ngiwuthole lo mese. Mangiwuthola kufanele nami ngiwusebenzisele ukuthi akufe yena kuphile mina, ukuze mina ngiye emaphoyiseni, amaphoyisa ayobona ukuthi bekwenze njani ingane yentombazane igwaze umuntu omdala wesilisa, ngoba umalume nje, njengoba ngisho ukuthi umalume wayemdala. So lokho-ke into nje esekhanda lami njengamanje, njengoba ngithula, hayi sijike sihambe, masihamba-ke siya kubo. Lo muzi bengiwucabanga ukuthi ngizobaleka mina, makuthi ngiyazama ukubaleka ngiphoseke kuwo, kanti kubo ngoba useduze nomgwaqo. Yena ikhiyiwe-ke indlu yakhe akahlali endlini enkulu. Ngichazele lento yasemalokishini, kuba nezindlu nje encanyana ehlala ubhuti wakhona. Hayibo, indlu ikhiyiwe, umthandazo wokubonga. Khipha iy'cathulo ngigijime ngiyophoseka emgwaqweni. Ngiyaniphindela ukuze niyithole le ndawo ukuthi ukuthola kwami-ke usizo nendaba yokuthi ukuqaqa ibhandishi ivelaphi yonke lento. Ngiyaphoseka emgwaqweni, nayi iteksi, udrayiva ayimisa iteksi, kuthiwe hayibo, kwenzakalani ntombazane? Nangu lo muntu akavulanga indlu yakhe. Ngicabanga kanjalo ngoba phela into eyenza ukuthi naye agijime sifike ngesikhathi esifanayo etekisini, kusho ukuthi uvele wabona ukuthi sibalekile le ngane, weza naye. Ifoni uyayicosha, ngitshela udrayiva ngithi mina angimazi lo muntu. Lapho sengithukile, ungibize ngaleli gama isifebe, athi ngintshontshe imali yakhe. Ayikho imali engiyiphethe, imali bengiyiphethe bekuyimali yokuthi ngigibele nje iteksi le yangapha ukuze ngihambe ngiyoxhuma ngale la ngiyakhona. Hayibo, udrayiva mina ngimtshela ngoNkulunkulu bafethu, because ayikho enye into engizoyisho. Nakuba-ke ngazi ukuthi abanye kungabahlukumeza lokhu because bona abasizakalanga njengami. Udrayiva ayibuke lento, shuthi naye abona ukuthi hayi ayihlangani. Nalaba basetekisini bengacabanga ukuthi mhlawumbe ingane le baleka ekhaya ngoba nje ngangena emgwaqweni ngibaleka kumuntu ongekho right. Mhlawumbe omunye wangibonakala la ngokuthi hey, khona ingane ezama ukuyiphosa emotweni. Sihambe-ke, athi udrayiva hayi ungasakhokhi, yehla-ke la ngehle. Ngiyahamba ngendlini. Hayibo, endlini umthandazo wami, uNkulunkulu uzongisiza ngingayikhumbuli lento, yonke into izoba right, ngizokhohlwa. Amanga-ke lawo.
Ngiqale lapho ukuphathwa yikhanda elingaqondakali. Ngaqala lapho ukusaba nje ukusondela kumuntu wesilisa ngimuzwe ephefumula eduze kwami. Esitolo lesi esiseduze nala ebengihlala khona, khona omunye umfana obengishila lapho. Okusho ukuthi wayengilinde esitolo lo mfana. Kanti manje sekwenzeke lento mina nje senginale enga nenzondo ngaphakathi kwami. Lo mfana uma ngizothenga esitolo angihlebele. Uma engihlebela ngathuka kakhulu, ngakhipha isicathulo bafethu ngambhonga umfana ngamshaya. Nakhona yabo manje lo muntu usengibukanisa nabantu ngoba phela sizothi hayibo le ntombazane injani evele umuntu ekhuluma naye noma ngabe ubeyihlebela ukuthini kodwa usengaze ashaya umfana kanje. Ha, ifike-ke indaba kuma-stand ukuthi ngishaya umuntu laphaya esitolo. Lo mfana ngithi mina ubengikhuthuza, lapho ubengangikhuthuza wayengihlebelile kwasuke kwabuya lento fast ngase ngiyamshaya. Hhayi-ke ikhanda-ke leli khanda-ke belingiphatha, awekho amaphilisi abesebenza guys, awekho amaphilisi abesebenza kuphela ilawa engathi awe-stress headache, lawa athi beta pain. Size sithole inkinga-ke nodokotela ukuthi why kusebenza la maphilisi kuphela, lesi stress onaso yini, uhlushwa yini. Ngiyahamba kudokotela, ngiyenzile enye ividiyo ezolandela, sengenzela ukuthi guys nje ngiyiqede le ndaba ukuze singaphinde sikhulume ngayo. Lokho kwesibili nakhona okwenzeka cishe kufana nalokhu akungihlukumezanga kakhulu because lona akazi khona ubanga izinto ezisabisayo, wasuke wakhombisa nje ukuthi ufuna ukwenzani. Nakhona-ke ngabaleka-ke ngayolala phandle. So mase ngisizwa ama-beta pain kuphela, kube yiwo nje anqamula leli khanda. Hhayi, odokotela-ke bathi shuthi une-stress. Hayibo, i-stress sangimanje ngoba ayikho into engihluphayo. Ayibuye eduzane into ukuthi hayibo nayi into eyakuhlupha kuzona zonke izinto nje eseke zenzeka empilweni yakho eziphazamisayo wahlushwa yilokhu. Lokhu kwakuhlupha kakhulu ngoba kwakufakela imizwa eminingi nobuhlungu nepheni ongeke uze ukwazi ukuyicabanga. Ngoba enye into eyayingizwisa ubuhlungu ukuthi nje ekhaya babeyovele mhlampe bethola indaba yokuthi hey, ingane yentombazane ibizama ukuyibulala. Uma mhlampe angadluli kuleyo nto leyo picture yokuthi ngiyiphose emotweni, kanti hhayi ngoba bengifuna ukuyiphosa emotweni, bengibalekela lokho ukuthi ufuna ukungireyipha lo muntu omdala ohlangane nami emgwaqweni, wangijikela nje emgwaqweni. Ngihambile kodokotela bafethu ngayikhokha imali, ngiphethwe yikhanda. Abanye abebengaboni ukuthi nginani. Kwaba yilo baba-ke lo dokotela lo wokugcina othe mayenginika amaphilisi abevele ngilalise noma ikhanda lingasangiphathi-ke ngoba bengilala. Yile nto eyenza ukuthi ngibheke ukuthi kanti la maphilisi awani ngoba phela manje angisafanishini kahle. La maphilisi alingiphathi ikhanda kodwa phela manje ngizoba umuntu oyivila ongenzi lutho because ngisheshe ngilale. Ngiseshe-ke la maphilisi-ke ngibhala amagama akhona sengiyafunda. Hayibo, abantu aba-depressed, abantu konke lokho nje, lolu hlobo lolu oluphathelana nomqondo nokuphazamiseka. Thathe la maphilisi mina ngithi hayibo nangudokotela esecabanga ukuthi ngiyadomoroza or ini. Angihlekisi njalo guys because le ndaba ibucayi. Nami ngixoxela ukuthi nje mhlampe nomunye iyomsiza, usize omunye umuntu mhlampe angazi idluleke ngoba nami angisayifuni nje le ndaba, ngiyifuni vele. Ngithathe la maphilisi ngiye kulo dokotela ngithi hayibo, ngaqale ngatshela umngani wami ngathi mina phela udokotela ukunikeza amaphilisi angilalisayo kodwa ikhanda-ke into enhle ukuthi alisangiphathi nje kakuqala. Hawu, ngitshele nosisi wami naye siyihleke le nto ukuthi hayibo phela shuthi-ke udokotela ukubona ungaphilile kahle. Umuntu uyohleka noma esefa. Asishuthi phela udokotela ukubona ungaphilile kahle. Hayibo, ngiphinde kudokotela ngithi mina dokotela amaphilisi akho ngiwabhekile mina online, kuvela ukuthi la maphilisi a-treat-a umuntu kanje, pho unginikezele wona ngoba ayangilalisa futhi. Athi kudokotela-ke sizohlala phansi sikhulume. Waba umzali udokotela, Nkosi yami ngiyambonga. Waba umzali kumina, waba udokotela waphinde waba umzali.
Athi udokotela kimi-ke ikhona into eyenzeka. Le nto eyenzeka yakuphazamisa ekhanda. Kungenzeka ukuthi kudala yenzeka noma yinto nje eyenzakalile yaba nkulu yakushiya u-traumatized yase iyagcineka ekhanda lakho so yayiphazamisa imithambo yekhanda. Hayibo, ngithi mina lo dokotela ukhuluma ngani manje? Ngoba hawu ngiyayitokozela mina, ngiyayithola imali encane, ngiyakwazi ukuthi kube khona okuncane ekhaya engikusendayo kule mali, nasesikoleni futhi angihluleki ukufunda. Ngibe ukuthi athi udokotela so emsebenzini kunjani? Ngisho ukuthi hayi emsebenzini ku-right. Nje kuyafana nayo yonke imisebenzi, kunokushisa kwakhona kuphinde kuphele. Esikoleni ngisho ukuthi hayi mina nginayo iphethini yami yokufunda, ngiyakwazi ukufunda kahle. Iqalephi into le phethini yokufunda? Angithi le phethini yami yokufunda ayishintshanga yimi ukuthi ingqondo yami seyi-active ebusuku, seyi-absorb-a kahle ebusuku. Yingoba ebusuku angilali, angikwazi ukulala kahle. So sekuze kwahamba iminyaka nje ukuthi mina ngumuntu olala emini, ithuba lasemini ngiyalisebenzisa ukulala. Ebusuku-ke ngenza izinto kufanele ukuthi ngizenze, ngiyafunda, yonke into nje. Bese nguwumuntu ofunctiona kanjalo. Nokufunda-ke akufundeki emini. Ngisho nje ngisho kungathuleka kungabe bikho msindo, angikwazi ukufunda emini. Sengifunda ebusuku ngoba sengiyijwayezile ukuthi ebusuku ukuze ngingalali angibe busy, ukuze ngingaphuphi kabi, ukuze le nto ingabuyi futhi ingenzi ukuthi ngikhale ngoba nje bengikhala isikhathi esiningi ebusuku. Aqale-ke udokotela athi ku-wrong ukungalali ebusuku. Hhayi, ngithi mina phela ngiyalala emini, so ngihluke ngani nabantu ngoba ngiyalala emini. Ebusuku-ke mina ngiyaphambana nabantu, bona bathi belele, mina ngibe busy, sengisebenza njengomthakathi. Athi udokotela akusikhona njalo ngoba le nto le yakho yokungalali ebusuku ayenziwanga wuwe. Asikhulume. Abaleke udokotela athi abantu ababa naleli khanda eliphatha wena, abantu abadlule kwizimo ezinje, wabala nje zonke izinto ey'hlukumeza abantu. Ngase ngithi mina hayibo phela dokotela ngeke ungibalele iy'nkinga zabantu mase uy'fanisa nento ephethe mina. Wathi ngikubalela-ke lezi y'nkinga ngoba nawe ikhona into phakathi kwalokhu engikubalile and le nto ihleli ekhanda lakho, awudilanga nayo, wavele nje wazibopha ibhandishi. Yingakho-ke ilimaza imithambo yakho yekhanda. Hayibo guys, ivele ibuye-ke le nto. Uma phela ngithi manje usebala ukuthi abanye badlunguliwe, abanye besayiy'ngane kwenzakalani, okunye nje abale yonke into i-trauma, abadivosayo, abaphelelwa amabhizinisi, abala udokotela. Ivele ibuye nje njengoba injalo into, angaze ngize ngikhale-ke manje sengiyakhala. Avele athi udokotela bongoba usukhala kanje, yiyo-ke le nto ikuphathisa ngaleli khanda ngoba amaphilisi sewasebenzise kakhulu, and la maphilisi indlela osuwasebenzisa ngayo ekhanda sowubhalanse ngawo. Kuyingozi-ke lokho ngoba guys, le e-Clicks la e-pharmacy angithi bayakwazi ukubona ukuthi mawuthenga amaphilisi wathenga kanjani. Nabo bayanqaba ukuthi bengidayisele lamaphilisi lawo e-stress. So e-pharmacy la ka-Clicks bangitshela ukuthi fix lamaphilisi indlela osuwathenge ngayo, kuyavela la kwi-record yethu ukuthi lamaphilisi wena usubhalanse ngawo. Lamaphilisi kuwe afana ne-drug. So ngokomthetho-ke awusavumelekile ukuthi uthenge lamaphilisi, kodwa kufanele uye la bathini, i-headache clinic. Hhayi-ke guys, ngaleso sikhathi-ke angisazi ukuthi kube i-Clicks Pharmacy kuqala noma udokotela laba baveza ukuthi hayi ngeke leli khanda lakho, ukusho ukuthi khona into e-wrong, kumele kubonakale ukuthi kwenzakalani. Because nami bese ngisaba, ngibona ngathi indlela ikhanda lingiphatha ngayo ngizohanjelwa ingqondo, and ngaleso sikhathi ayikho into engitshela ukuthi nje lokhu kwenziwa yileya nto endala.
And enye into nami engenza ngizizwe njengesilima ukuthi ngakwazi ukubaleka guys, ngabaleka uNkulunkulu waba nami, kodwa ngazi ukuthi lento why ingihlukumeza, why ihleli engqondweni. Ngiye kudokotela. Dokotela-ke ngithi manje sekuwuye-ke o-identify inkinga because uyazi ukuthi abantu asebeke bafika kuye begula kanje bephethwe yikhanda basuke bephazamisekile. Omunye kusho nje kusuke kuyi-stress. Mina-ke angi-understand ukuthi i-stress enjani because lento ngakhuleka ukuthi angingaphinde nje ngiyikhumbule, ngingaphinde ngiyicabange. But manje ukungayikhumbuli kwami kuyishintshile impilo yami because indlela engihlezi nginake ngayo. Mina mangigibela iteksi ngizokwehla e-bus stop, ngithola ukuthi i-stop sami or before esami i-stop kwehla abantu abaningi, vele nami ngijike ngihle lapho. Mangibona ukuthi la engizokwehla khona kwehla mina ngedwa, ngivele ngithule ngithi okungenani ngizomane ngehle erobhothini elilandelayo. Kungcono erobhothini iy'moto ziyaphithizela, ngizokwazi-ke ukubuyela emuva. Angazi nje ukuthi o-driver sebangizizisa kangaki. Mhlampe kwenye iteksi ngingene ngibuzile ukuthi le teksi yayo endaweni ethile, athi u-driver ehhe. Mase kufika kuleyo ndawo ngoba sengingedwa akekho omunye umuntu omemezayo ukuthi uyehla lapho, nami ngivele ngithule. Kuthi kuphela isikhathi ngithi ngicela ukusala erobhothini, mase u-driver bongishongo ukuthi uzokwehla la esidlule khona. Angisayivumi phela leyo nto ngoba ngithi mina nginalolu uvalo. Ukuthandana nomuntu ihamba le nto sekumele ukuthi iyavela manje ngoba phela ngithi ngivele nje ngisukeleke sengifana nomuntu ongathini, onamamuzi angaqondakali. Vele ngisukeleke ngicabanga ngithi what if nje naye lona siyasondelana kanti wahlukumeza ingane yabantu, mhlampe kudala noma kunini, ngisho ngabe kuthiwa kudala kodwa umonakalo mukhulu because kufana nokuthi wayilimaza ingane yabantu. Ngoba nje bese ngibuka nokuthi mina umuntu ngisho ngabe clean ebenjani, ayisekho lento ukuthi umuntu ngathi umfundisi ngoba akekho umuntu obhalwayo ukuthi lo wake wadlengula. So mangifika-ke othandweni into nje yomjolo noma ngabe kuba serious, bengiba naleyo nto yokuthi umuntu ngifuna ukumphenya, ngiyam-investigate manje ukuthi ngempela akaze ayenze into engcolile ngoba angimfuni umuntu onjalo eduze kwami. Ibanga elide-ke guys ngazifunela usizo mina ngoba phela vele ngesikhathi kwenzeka bengingekho ekhaya, bengifunda after isikole amatoho. Vele nje umuntu ekhaya siba sincane isikhathi esihlala ngamaholidi. So ukuze-ke ngikhululeke nami nalokhu kusaba kuphele kancane kancane, kube ukuthi ngifuna usizo, kodwa bengingazi ukuthi bengidinga i-professional help. Ngithole lokhu udokotela masebona ukuthi awukwazi ukudla amaphilisi ekhanda kangaka, awukwazi futhi ukuthi ungaphathwa ikhanda isikhathi eside kangaka ngoba ikhanda, iy'nhlobo zekhanda ilezi nalezi. Wena lokho kwakho kuhlangene ne-trauma and ukuthi kulunge kuzoqala ekutheni uye kulela page, ulivule leli page, usivule lesilonda ukuze siphole mase uyaqhubeka. Lapho-ke guys ngicashukile phela ngoba ngathandaza uNkulunkulu, ngathi uNkulunkulu mina ngifuna ukuyikhumbula lento, angifuni nje nanokuthi kuze kube yindaba engiyixoxayo. Izimo-ke ezenzeke after lokho nokuphazamiseka kwami ikhona okwenza ukuthi ngigcine sengixoxa ngoba nasekhaya ngicabanga ukuthi ngabaxoxela kabili le ndaba. Nabo-ke futhi-ke mangikhuluma nabo kube yisimo esifanayo, ngigcine sengikhala-ke ngoba phela ubuhlungu obunye engabuzwa kakhulu ngangicabanga nje ukuthi abazali bami bayothola isidumbu sami, kube sengathi bengiwumuntu ozibulalayo kanti bengazibulali. Mhlampe uma uyoyisola ukuthi nje akabanga umzali o-right ngoba ubengekazazi ukuthi ngangidliwa yini ngize ngiy'bulale, kanti cha, ngangibalekela i-rapist guys. So ukubeka kwami umbono ngesimo sikaSine, mina ngiyabazi ubuhlungu bokuthi bento oyibuza yona ubusuku nobusuku ukuthi kahle kahle lo muntu ubefuna ukungibulala, ngibe ngimenzeni, ngibe ngiyingane, kubo azikho yini iy'ngane zamantombazane ukuthi mina sengazange ngisukele emgwaqweni.
Awucabange umuntu-ke yena lento eyenzekile kuye. Mina ngasizwa u-taxi driver. Namanje uma abantu bekhuluma ngo-taxi driver bethi abanye bayizinja kanjani kanjani, mina nginesitori esihlukile ngo-taxi driver ngoba u-taxi driver ngalesa sikhathi wabuka mina wabona ingane. Wayivala iteksi wahamba, samshiya kusathane nefoni yami ngoba phela sengijima nje emva kwami ngoba shuthi wayefuna ukuqinisekisa ukuthi la manyala afuna ukwenza uzowenza. Nakuba-ke bafethu abanye ngiyazi ukuthi badlulile kulobu bunzima and mangithi mina uNkulunkulu wangisiza akuzwakali kahle, ngiyaxolisa ngoba vele kimi uNkulunkulu wangisiza ngangingedwa. Nakhona ukuthi kwaba khona iteksi ngalesa sikhathi uNkulunkulu. Nakhona ukuthi u-driver akacabanganga ukuthi mhlawumbe ingane ebaleka ekhaya le. uNkulunkulu wonke lowo ngoba ayikho enye into ngempela engathi kwenzeka kanjani. Angiyivale-ke le video guys. Hhayi-ke bandla, ama-comment ngizowashiya ukuthi nje asingiphathi kahle lesi story. Okunye ngiyophendula, okunye mhlampe uma ngibona ukuthi hayi guys kungaphezu kwamandla ngiwavale-ke ama-comments. Bengidlulisa lokhu ngobani? Masibuka-ke laphaya kuThando Nes'thembu, usubukisisa ezinye izinto ezenziwe uSneh. Kuyakhomba ukuthi udinga usizo ngoba uke wadlula kwisimo esibi. Nami into engayibona nje ngiqala ukubona le episode le ekhuluma noMacele. Mina ngikubona ngani-ke lokho ingoba sengikufundile-ke manje ngesikhathi-ke sengikwijeni yokuthola usizo. Sengikufundile konke ukuthi umuntu ugcine eseshintsha ne-behaviour yakhe. Omunye ugcina uthola ukuthi usethanda obaba abadala ngoba uzizwa ephephile kubona. Yonke leyo nto. Kwaba ukuthi-ke uma ngiyifunda ngazo zonke lezi zinto ezenzakalayo, usizo ngiyalufuna. Ngaphezu kokufuna usizo ngiyathandaza futhi ukuthi nami lesi simo asingangiholeli ukuthi ngidlule kuzona zonke lezi zinto esengiyifunda ukuthi ziyenzeka after indlela umuntu ohlukumezekile a-react-a ngayo. Ngicabange ukuthi mhlawumbe uzohlangana nale video uyayithola into engiyishoyo ukuthi ukufuna usizo, even abazali bazoba supportive, kodwa uthole ukuthi lo oyi-victim engayizwa le support ngoba lento le indlela ehlukumeza ngayo ingqondo, ekuhlukumeza ngayo indlela obuke izinto, angazi ugcina uwumuntu nje ozizwa ngathi uwedwa. Noma bekunika-ke i-support abazali, kuyafuneka laba abaqeqeshiwe sebezodila nawe-ke besebenza ingqondo yakho ukuze bekubuyisele emuva ukuthi uzizwe normal. Bephinde futhi beqalise ipheji elisha ukuze uyikhohlwe-ke lento njengami. Ningangizwa-ke mhlawumbe ngikhala kwenye ividiyo because ngiyenzile ukuthi nje angisafuni ukukhuluma ngale ndaba ngiyivale. So ningangizwa ngikhala kodwa nginitshele guys ngi-right. Nekhanda liyangiphatha kodwa kusafani nakuqala. Namanje kudokotela into abangitshela yona ukuthi nje ayingabi into engiphazamisayo angingayigcini ekhanda. Nokwasemsebenzini wayengibuza ukuthi hayi i-stress somsebenzi sinjani. Udokotela wangitshela ukuthi nje mina ngingalokothi ngizenze u-bigger person. Umuntu mhlawumbe nike ngizwe-ke ngilanda abantu fresh kuma-comments. Udokotela wathi nje ayifuna into ezokuphazamisa ekhanda ngoba nje ikhanda lakho angazi ngayichaza kanjani leyo nto ukuthi ngiyazwela. Wathi nje umuntu uma ecasula mtshela ukuthi uyamcasula, uyakucasula umtshela iy'ndaba zakhe, ungayigcini into ekhanda. Angeke uze ube nawo ama-solutions kuzona zonke iy'nkinga ozoba nazo, izinto ey'njalo. Manje ngiyaye ngiy'dlalele kwesinye isikhathi ngithi mina ngatshelwa udokotela ukuthi yonke into nje ayibe umsangano, nami ngiyenze ibe umsangano. So ngicela nje ningangifaki ebhokisini. Ngibonge-ke ngotholile amanye ama-comments kuleya video, kodwa-ke ngi-right. Ngiyafisa nje ukuthi nabanye babe-right ngosama abadlula kulesi simo. Ngiyabafisela ukuthi babe-right. Lo mhlawumbe omunye uthi maye lo muntu kungenzeka athi uyaxolisa, mhlawumbe umbone ayi uyoxolela uNkulunkulu ngoba ungifake ebunzimeni ngaphila. Hhayi ukuthi ngithi manje
indlela engangicasuke ngayo siyafana. Before bengimfisana nanokuthi nje akafe, mhlawumbe abantu bembulale before ngoba yayibuhlungu inhliziyo yami. Manje angimazi ukuthi noma wangakwenzani lokho omunye umuntu, kodwa uNkulunkulu-ke uyomxolela ngokwenza kwakho okubi, nokungenza mina ukuthi ngidle amaphilisi ekhanda unyaka wonke, ngiye emsebenzini ngimiswe ukuthi ngiphuza amaphilisi ekuseni. Lapho nje mina ngazi ukuthi ngiphethwe yikhanda, kanti angazi ukuthi yile nto le ehleli ekhanda nale micabango yonke yangalela langa eyenza ukuthi-ke lihambe ikhanda lami likhathale, lihambe indlela ikhanda lami lifunctiona ngalo kungafani. Into nami engangithola ukuthi hayibo, isho ukuthi umuntu indlela akhiwe ngayo i-strange, because lento indala wayingihlukumeza manje sengize ngaqeda nesikole, wayengihlukumeza kodwa. So ingena lapho-ke indaba yebhandishi la ngithi khona noSnake kufanele aqaqwe ibhandishi because udokotela washo njalo kimi, wathi uzibophile ngaleli bhandishi kodwa lesi silonda siyopha, and ukopha kwalesi silonda kukulimaza ekhanda. Yikho manje sewuphathwa ikhanda elifuna ukuthi nje usizwe amaphilisi lawa e-stress, usizwe la maphilisi akulalisayo, usizwe amaphilisi lawa treat-a abantu aba-traumatized konke lokho. Kwaba ukuthi-ke udokotela u-identify inkinga, nami wangisiza ukuthi ngibuyele emuva ukuze ukuvula kwami kuleya ndawo sikwazi ukuyivala manje. Nakhona ukuthi uma ngikhuluma ngale story ngiyakhala, kodwa kusafani nakuqala ngoba manje kancane kancane sengiyakwazi nje ukuthi ngikhulume noma abantu beshare-ke abanye ama-experiences abo, ubunzima babo, sengiyayilalela iy'tori zabantu ngoba nje before bengithi nje angifuni nokwazi ukuthi kwenzakalani kubani kuphi, ngoba manje bekuvele nje ikhanda lami liphithane, ngisanganelwe yikhanda, ngiphathwe yikhanda ngasakwazi ukulala. Maye ngezwe nje kuthiwa khona ingane ibanjiwe kuphi sengiyokhala-ke, yabo kubuhlungu ngalokho. Manje sekungcono because nami ngiyifunile indlela zokuthi usizo uluthola kanjani, wenze njani. Yingakho-ke ngibone lapha kuSnake ngathi njengoba abazali bakhe bekwazile ukuthola le ndaba, i-step esilandelayo ukuthi bemfunele usizo. Ngaphandle kwalokho-ke akukho-ke guys ukuthi kukhona umuntu o-undermine omunye. Kwesinye isikhathi siyakhuluma la, uthole ukuthi ukhuluma ngesiZulu, abantu i-message beyithathe beyithwiste bezwe bona lokhu abafuna ukuzwa, noma omunye ajahe asheshe athi hey uthi khona into off noma uthini, kanti wuye onalo mqondo. Okwambe kuzoveza nje ukuthi enye into ebuhlungu uzothola ukuthi uhleli phezu kwayo kanti siyakugulisa, wena ucabanga ukuthi uyayiphilisa, kanti lento bekufanele ukuthi uthole usizo ukuze udlule kuyona. Awukwazi lokho njengami, njengoba nami ngangithi nje angifuni ukuphinde ngikhumbule lolu suku, kanti into eyenzeke ngalolu suku yonke igidagida ekhanda lami. Ngicabanga ukuthi okungenani kufanele ngimgwaze kuqala, okungenani angiyiphose emotweni, okungenani angivele ngifeke nje engakaqali nokungithinta, okungenani ekhaya bayothola isidumbu sami bengingcwabe. Yonke le micabango ngithi imicabango engemihle, imicabango esukela kulesi simo esingesihle, seyihlele ekhanda seyangigulisa. Angivale le video sengiphindaphinde kaningi, kodwa ngicabanga ukuthi nizokuzwa lokhu. Yinto eyenzeka kimi le years back, kodwa namanje ama-beta pain ngisenawo, namanye-ke lawa asedayisa ka-Clicks nawo enza into efanayo nama-beta pain. Ngizonikhombisa nje nize nibone ukuthi awu lo fix lo obuye sanganedelele kanti naye ziyakhala kuyo. Ngingazi ukuthi phela seningazijwayela ukuthi ziyakhala ngoba guys lesa simo angisicelanga, nomunye futhi owehlela isimo esibi akasicelanga. Kodwa-ke lihlale nje ikhanda lingiphathe, akusafani nakudala ngoba manje sengiyazi udokotela wathi ungayigcini into e-negative ekhanda, noma futhi abantu bekudelela ungabe u-bigger person mawukuthi kufanele ukuthi lento uyikhiphe ukuze wena ungahlukumezeki. Umuntu umtshela iy'ndaba zakhe ngathi kanti odokotela banodlame, nangithi umuntu angimtshela iy'ndaba zakhe, kanti udokotela wayeqinisile. Lento leyo yokubheka phansi kwesinye isikhathi abantu bekudelela nayo iyalimazana, ngoba wena usala ubuhlungu ngapha abantu bayakuncoma bathi hey shame waze wayihandlisha kahle le situation, kanti i-situation isikudla wena.
wena sowuyagula wedwa ekhoneni. Ngapha uyanconywa abantu kuthiwa ubani u-bigger person shame, ubani u-mature, ubani u-professional, ngoba ziningi izinto ezimbi ezehlela abantu mase siyayihlobisa thina ngokuthi sithe waze wakhula, kanti bekufanele ukuthi kwesinye isikhathi ngiyadlala, hhayi ukuthuka abantu akukho right. Kwesinye isikhathi bekufanele ukuthi umtshele nje iy'ndaba zakhe ungamthuki kodwa. Ngiyabonga-ke support guys, ngiyabonga uthando lwenu, ngiyabonga kakhulu. Bye.